Sawubona. Lokhu kuhlobene nohambo lokukhulelwa. Ukukhulelwa kwabesifazane abaningi lapho kungekho zingozi kuwuhambo lwezokwelapha. Ngakho umzimba uyazivumelanisa nezinguquko ezahlukene. Futhi akuyona into esingayibiza ngokuthi isifo noma ukuphazamiseka. Ngakho kufanele silwamukele lolo hambo ngendlela yokuthi singazikhathazi kakhulu ngalo. Ngakho-ke ukuzigcina sifanelekile ngokwengqondo yethu, imizimba yethu, lokho kuyosisiza ukuba samukele uhambo lokukhulelwa ngendlela engcono ngesikhathi esifanayo. Kunjalo njengochwepheshe bezokwelapha, okumele sikwenze ukubheka izingozi ukuze sikwazi ukubona izimpawu zokuxwayisa futhi sisize ukuhlinzeka ngohambo oluhamba kahle nolungenazinkinga, futhi sibe nomama onempilo kanye nengane enempilo ekugcineni kwalo.